Siyabuya emathandweni. Kuqala kuhle kushelela kuwuju kushukela. Kuthi ngihamba isikhathi zishintshe izinto. Ushintshe ushukela kubabe kube inkalane. Ngikutshela ngo-aloe vera mina. Kungaba ulace aloe but ekugcineni ziyashintsha izinto. Baningi abangena emathandweni bese emathandweni kodwa baphuma inhliziyo zihlikizekile. Baningi futhi abajabula kuze kuyovalwa. Noma kunjalo kodwa ama-challenges akhona othandweni. Zikhona izikhathi ezimnandi, zikhona izikhathi ezikhumbulekayo. Amathando into ekhona, wonke umuntu unama-experiences wakhe othandweni. Ngaba nentombi kwaku-2014. I was doing grade 11 by that time. Intombi yakhona babeyibiza uMlebuhengi. Isiqiqana nje sifishane. Esimahips anaso. Sithe dutsu izibunu Nkosi yami. Eqeshile umntwana emathanga abushelele zangenanqwemane Nkosi yami. Idakhi elinenhloko nje encane yakheke kahle Nkosi yami. Enesigwegwe umntwana. Hayi ke. Kuba vele phela ngishaya into ezingacacanga wayicacile umntwana abantu emuhle manje nevoice emnandi. Ngokuhlala angisakhumbula kahle wakudala ngaleso sikhathi 12 years ago wayehlala eMazezini if I'm not mistaken. Ngaleso sikhathi ngangihlala eZwelitsha. Sahlangana I think let me think I think it was April 2014. Yeah. Sihlangana kuphi? Esikoleni. Ngangifunda lapha esikoleni noma ngingasibizanga njengegama kodwa ngangifunda kuso leso sikole. Kwakuyi break man. Ngihamba noMthebizini nobonanga. Sisuke emagwinyeni. Masigibela la esitubhini, isitubhu sakhona sasilanga kwakusa 11:0 kwase kwaku 11:c. Masigibela la esitubhini qeda kunetha siqhamukile esiqhiqana lesi sinezitubatuba. Niyawubona ke amantombazana asuka ku-initiation school abesuthu like abanezitubatuba izinto eziyimichazo ezibala esihlathini ezimnyama nje ezinhle ezingathi zibuthathu like but cha imichazo. Ayisiqhamukile isiqhiqa ngesibiza isondele isiqhiqa ngisazise ngama hayi mina ngubani wena ubani ayisizazise isiqhiqa naso hayi mina ngumlebuweni. Angisekho sho noma emazizini okanye wake emaphokweni but between the two if not emazizini then emaphokweni. All right. Awusiqhiqana. Okay, hayi man isiqhiqana man ngishaye ngenamba yakho isiqhiqana senginikeza inamba kube mnandi nje. Isiqhiqana ubani umuntu wakho lesikoleni because angifuni phela ukuxabanisa kanye nami ngcine sengixabana nomuntu. Hayi anginamuntu mina. Sebuza isiqhiqana wena ngimtshele ukuthi hayi mina wami umuntu ubani because nginomuntu khona lapha esikoleni. Hayi kangabi nankinga futhi I understand if konjalo. Singayiphusha into yethu noma nginomuntu esingabi nankinga. 2014 April ne. Then kube mnandi nje like uyaza kimi ngebreak sihambe siyozifihla somewhere so that lo engazukwazi ukusibona yabo. Nje kube leyo nto nje mnandi nje like uthando lusha kumnandi kuyaxoxwa kusathola ukwazwana ngiyagonwana yonke leyo nto le yabo yalazi uthando labantwana besikolo lonjani. Ngikhamba amalanga kugcine sekuba khona nokuvakashelana thizeni
ayofika kwami because ngangihlala nje ngingasho ngithi ngangihlala kwami because lapha eJardini la ngihlala khona kwangekho bantu. Okay, azawonyathela ke edladleni emanyathele emphadweni ayi kube mnandi kube nje ya. Then it was Friday, then akusasa ngimkhaphe engiyombeka kuseni kude wake Emazizini. Ya ngiyakhumbula kahle ke manje Emazizini not emaphokweni. Ngimkhaphe ngiyombeka eBethel, beke eBethel bese ngijike ngesikole. Ayingeke ngangiyesikoleni ngiyo-attenda because I remember it was Friday. Yeah, maybe ngangiyo-attenda because attenda sama grade 11 by that time. Mthathi ngiyombeka eBethel ngibuye geze shona esikoleni nje kube into emnandi. Yaba mnandi nje relationship yethu sijola sabantwana besikolo. Friday ngidoja lona ngimtshela ukuthi hayi ngizothini kuzoba no 1 no 2 sengiphila ngokudoja lo manje enjolana hayi kuzoba khona 1 no 2 no 3 so ayalalele naye bese ngiphuma nalo sithi shwi sihambe siyohlala le ematsheni kube mnandi kube nje aya. May uJonas angafike yabancane kakhulu yabamfishane kakhulu le relationship yaphela maybe lapho beginning of June or by the end of June lapho nje kulezo ndawo. Yeah, then kwaba siyahlukana because ngagcina sengibhaqolo engangithanda naye wafuna ukungilwisa ke then ngamiyeka ke lo because ngimthanda vele engangenayo. Then ngemva kwaloko ayike kwaba nje ke siyekile lokho sibonana but singaxabananga. That was 2014, go 2015, 2016, 2017, 2018 Silver City by that time. Ngisemakulwaneni kaMatias. Lo muntu ngamgcina 2014 like it was 4 years back. Hawu ngemakulwaneni kaMatias amakulwana ilukele kupha ilukele esifolweni ngepati ngeMatias mangithi ingeke man noma kuthiwa nomlebu wengilona hayi ngilapha phambi kwamakulwana ngithi shwi ngiyofika lapha emuva ayibosisi umlebu wengiphela wena hayi ubani phela wena nje ngithi yabimi lo hayi bo ubuyindla ngithi hayi phela ngakithi lana hayi wena ngefunke wangena kezwelitsha wena ngithi no ezwelitsha ngihlala ngokwesikolo athi okay ngitake phela sengila ke manje sowulana wathi ngiyagibela mina manje na imoto isilindile bese sobukela ubhuti wethu so amakhulu nje ngilichitheka siyagoduka nathi. Ke then futhi kwaba siyagcinana ke lapho nje because zange sithathane ngisho nezinamba kwaba siyagcinana lapho like imfishane kakhulu relationship yethu. Sikhula ngawo amathando experiences izinto ngezinto abanye sihlukana nabo kukuhle kungaxatshananga like yena umntwana esahlukana nje naye kahle sangaxabananga zange sibe nama ups and downs yabamfishane relationship yethu but nje iloko nje bengithi mangeke ngizovela nako namhlanje kunjalo nikuzwileke kubekwa kanjalo okwindaba indaba isho njalo ngindlulisela yona ngiyichampion. Dango.